Yeah, nang sabis. Ay, ungena lapha, angisabi lutho. Ngiyayiveza Tuesday. Bafethu nginibingelele, welcome back to Chef That's Soul TV News. Welcome back to my YouTube channel, guys. If you are new, please don't forget to subscribe to this channel. Don't forget to like this video and also do comment on the section down below. Siloke siyibonile imfezi bafethu, iyakhuluma isho into eziningi nani nani, and ama-tricks akhe lo mfowethu lo sesiyawazi ukufuna-ke ukutrenda yabo. We don't know ukuthi-ke ngempela enye mhlampe yawo lawa ma-tricks le ukuthi-ke kunomuntu oshela ingodosi yakhe noma kunjani njani yabo. Kodwa-ke mina ngivele nje ngigxume ngihlale-ke kwi-comment section because at some point uye uthole ukuthi iy'mpendulo zikhona-ke kwi-comment section, or else mhlampe-ke ama-assumptions, izinto mhlampe singakhela phezu kwazo ukuthi-ke if ever kuyinto eyiqiniso, ubani lo onesibindi esingaka sokuthi-ke uthi wazi ukuthi umuntu uyingodosi yomuntu, ebese wena xuma uhlala kwi-comment section, xameni uhlala kwi-inbox, uyam-inbox, uyamshela yabo. Akubona ukuthi udisrespecta umuntu wesifazane, but umuntu ongamhloniphi kakhulu ilo kwi-absence of lowo muntu loyo, especially wesifazane. But-ke asiyenze nje ibe general lento le, asiyenze nje ibe general yabo, ibe basic ngamanye amazwi. Okay fine, ngisho kungeyona ingodosi-ke mhlawumbe, ngisho kungeyona unkosikazi womuntu, ake siyenze nje ibe general. Nanga umjida wangakini erandini, noma mhlampe umuntu ngisho kuthiwa akayena wangakini but uyamazi ukuthi hayi ukhona lo muntu empilweni yalo muntu, and wena still wenza same thing, uyahamba uyoshela intombi yomuntu ngisho umazi but ungamjwayele. Ngisho kuthiwa akahlali ngakini kodwa uyazi ukuthi ukhona upresent lowo muntu loyo, but wena wenza same thing futhi. Ubani umdisrespecta kakhulu? It's that person, because that means awumrecognize, you don't even take it as if uyaphila lowo muntu, kuwena ufile yabo, because unaleyo ngqondo leyo yokwazi ukuthi wena uvele uyogxuma uhlale phezu kwelentuzana kwe-inbox, kahle kahle uhlala phezu kwekhanda lakhe leyo muntu. Nayi imfezi emnyama ikhalile la ey'nsukwini, ikhala ngokuthi kunensizwa eyisigubhu, kunensizwa bathi abaningi impela kwi-comment section baney'nsolo zokuthi angathi ujumbo, abanye baney'nsolo zokuthi angathi umthandeni yabo. Baningi nje basho iy'nto ey'ningi ey'hlukahlukene impela kwi-comment section yayo le post. Useshilo-ke kodwa naye wathi by Monday uyamkhipha lo muntu, njengoba nje niyibonile ividiyo le ividiyo ngiyifakile la ngasekuqaleni ukuthi-ke hhayi xameni by Tuesday uyamkhipha lo muntu, kuzobe kumhla 22 kahle kahle. Uthi-ke sebeyamsabisa wara. Are you sure ukuthi ngempela ikhona lento? Sengiyasho nje, sengiyakhuluma-ke, I'm shifting from ukuthi mhlampe-ke ingodusi, intombi, wara, sengiyashifta-ke kulokho manje, ake singene kulokho kwayo-ke imfezi emnyama-ke manje-ke, noma ifuna udumo nje, isafuna ukutrenda, because we know ukuthi abantu ama-trends bawafuna iy'ndlela ey'hlukene. Do you think ngempela lento eyenziwa imfezi emnyama i-right-ke mhlampe ngokuthi uzo-exposa umuntu oshela ingodusi yakhe, or else mhlampe yinto nje? Nakho ubhalile lapha nje, ububona i-screenshots, uthi-ke ngeke ngife mina ngesandla somuntu angisona-ke isixhwanguxhwangu somfana, kusho yena. Uthi yekani ukungisabisa, kusho ukuthi-ke bakhona abamsabisela yona lento. Uthi laphaya wabhala-ke lapha kwi-comment section yakhe futhi-ke elokhu ebhala, uthi-ke kusho yena umfezi emnyama, uthi ukuthi-ke uyi-owner elidubulanayo, angingene mina lapho. Awu, ungafike uzoshela umuntu wami akuchazele ngenkulu inhlonipho, uqhubeke wena ngoba-ke uthembe isibhamu yabo. Ubani loyo? uBig Zulu? Ubani loyo ngempela bafethu? Iphinde futhi yakhomenta yona imfezi emnyama lapha kwi-section le yayo le post yakhe, uthi-ke ngiyakha mina, ngithuma umalume ukuthi-ke baye kadladla bese nina nibone ukuthi
kukuhle ukungihla ithende ngobani bebangaka abantu la ngaphandle kubuza yona imfezi emnyama. Ibhalile nje izinto eziningi ukuthi-ke nawe meya owazifaka sakucela ukuqasha mina kanti uney'nhloso ngiyazi ngawe. Akunamfazi womuntu engeke ngakwazi ukufinyelela kuyena. Angikwenzi lokho ngoba ngiyamhlonipha omunye umuntu. Shuthi nisaqhuba khona ukubona isinokwe kimi isilima senu. Yabo kugijima kuphezi kwawo nje amazwi wami laphaya lento eshiwe imfezi emnyama laphayana-ke uthi-ke thu yonke yabafazi usufuna lo wami abe ngowesithathu. Ngenkulu inhlonipho mhlonishwa uyangidakela. Hey, awucommente bafethu. Ake nicommente sizwe nani ukuthi nithini la kwe-comment section because kubukeka ngathi iyakude le ndaba yemfezi emnyama. Kubukeka ngathi iyakude kakhulu. Angisazi noma ngithi iqiniso noma ngithi yamanga noma ngenze njani noma ngithina ngazi. But ake sibuka ama-comments lapha nje amasha. Uthi omunye wemfezi awuze la sizodla inyama kaSteve ejulisi-ke ejulisi uphuthu lizothengwa when. Uthi ayibo i-next week iqalile phela namhlanje. Okay, kusho-ke omunye laphayana-ke tomorrow silindile bafethu, silindile sonke sifuna ukuzwa ukuthi ubani lo obhizi nenkosikazi imfezi emnyama. Senga-assume-ke bafethu nani mhlampe la kwi-comment section sizwe ukuthi-ke nina benicabanga ukuthi ubani ngoba nakho kufakwa namatekisi, kufakwa ibhamu phakathi, kufakwa namakhosikazi ukuthi lo muntu unamakhosikazi amabili. Kahle kahle umuntu ongakwazi ngempela ukugcina efinyelele ekuthenini a-assume umuntu ongaba close nemfezi emnyama noma umuntu onganolwazi lokuthi ubalo namakhosikazi amabili kodwa usomatekisi futhi ophinda abe ngizothi sesheli oshela inkosikazi womuntu lapha kahle kahle kamfezi emnyama. Ake sizwe bafethu, ake sizwe la comment section. Ningakhohlwa ukusubscribe, ningakhohlwa ke ukulike le video. Danko.